into esikude kakhulu nami. Nelanga mangifisa ukulibona bengilibukela kude. Kodwa Shembe uyabahambela abantu bakho ekulaleni kwabo. Umcingile waze wamthola. Wawusufisa ukuthi Shembe ingcwele ngizoma phambi kwabantwana bakho. Ikhulume uNkulunkulu okufanele ukuba bakubone ukuthi uNkulunkulu. Ngiyabonga kusizwe nomhlaba bengingazi nanokuthi ngizokwazi nokuguqa. Kodwa umcinga wangithola khona kulowo mbhede loyo obuhlabise kuyibhikile. Namhlanje ngilapha Shembe ingcwele. Ngizizwa ngithola amandla amasha eBonkosi. Ngizocela ubingelela emakhosini aseNdlunkulu, abefundisi, abalangela, abashumayeli, abakhokheli, nehamente yonke kaNkulunkulu ngegama lonyazi. Amen. Isihlabelelo 163 sizozama kulukhuni. Sondelani Who is it?
uNkulunkulu ebathanda abantu bakhe akabheki ukuthi unjani ungakanani. Uthando lwakhe luvele liphelele kuwe. Ayibonge Nkosi. Ukuphila nokufa kungokwakhe, futhi uyakwazi ukukhuza ukufa ukuthi akuphume bese kuyamlalela kuphume umuntu mayigula. Ayibonge Nkosi. Ngelinye ilanga umama ngalapha eStem ukhona saphila. Ugula ngale ndlela lena yokuthi abantwana bakhe basebelahlile ithemba. Kwasekufika u-anti wabo wabatshela wathi, wey'ngane zami, ukhona umuntu osizayo. Wayeseyikhomba leyo nyanga futhi khona ngapha ngakithi eStem idumile impela. Wathi akhandise lo mama kuyona. Le ndaba ngiyikhuluma ngoba uNkulunkulu ukhombisa uthando olukhulu engicinga. Angazi noma ngenza kahle yini kuNkulunkulu, kodwa kumele ukuthi senze kahle ngazo zonke izikhathi. Ayibonge Nkosi. Lo mama lona zimthatha iy'ngane zakhe no-anti wazo bahambe baye kuyona le nyanga. Yashiya konke ikwenza ngaphakathi endlini, yaphuma yaya kulezi ngane, yafika yathi into eniyizelela kayikho, ngoba uShembe usengitshelile ukuthi iy'nsuku zikaMaweni seyiphelile emhlabeni. Ayibonge Nkosi. Inyanga lena ayimazi uShembe, kodwa uShembe sahambile wafika kuyona wayitshela ukuthi iy'nsuku zalo mama lona njengoba bemlethela lapha seyiphelile emhlabeni. Zadumala iy'ngane zabona ukuthi hayi sengathi lo muntu mhlawumbe kasizonda. uShembe ubekuphi la? Zabuyela emuva zidangele. U-anti wazo kusho ukuthi umuntu oyihambayo inyanga wabuye wayitshela iy'ngane ukuthi cha, mhlawumbe nibe neshwa kuleya nyanga leyana. Angizukulisha igama layo zombili futhi angizukuwasha amagama azo, kodwa uma ufuna zikusize uyohlangana nami ngikutshela ukuthi sikuphi. Ya, ngoba thina sazi ukuthi uNkulunkulu kuphela osizayo. Ayibonge Nkosi. Uma uzwa ukuthi iy'nyanga ziyasiza wosa. Hayi, ayithathe lo mama lo-anti wazo lezi ngane azisekwenye inyanga othongathi. Nayo le nyanga yenza okufanayo. Yaphuma lapho isebenzela khona yaya kuzo lezi ngane, yafika yathi, bantabami uthi uShembe iy'nsuku zikaMaweni seziphelile ezulwini. Ayibonge Nkosi. Inyanga iyazi ukuthi uShembe unezulu, futhi iyazi ukuthi uma iseshilo into izoba njalo. Mayitshela iy'ngane zaphatheka kabi zaseziyakhumbula ukuthi kambe zona zingamaNazaretha. Ngakusasa zavuka zeza lapha ebuhleni bamaNazaretha zizobheka kwakusekhona inkosi uThixo lenkosazana. Uma befika lapha abantwana batshela ukuthi inkosi ayikho lapha iKwaNongoma. Niyoya lapha yana kwami ngiyayikhohlwa le ndawo, kodwa khona KwaNongoma lapho inkosi eyayino-one day khona.
zasuka lapha ebuhleni ingane zashona khona. Zafika sekuntambama uthi ngolenkosazana selizophuma libuyele lapho elalibuthise khona. Lase liyibona lezi ngane ziqhamuka lapha lase liyama liyathula liyibhuka. Zathi mayifika lezi ngane zapika zathi baba sigulelwa umama. Lathi uthi ngolenkosazana zitheni inyanga ebeningizona. Ayibonge Nkosi. Hayi uyanja nenyangeni kodwa ushembusuke khona. Uyakubuka. Yonke into yenza ushembusuke khona. Angazi ukuthi kubuye kwenzekeni ukuthi ucabanga ukuthi ushamba akekho lapho. Bese ziyasho lezi ngane zithi bathe baba insuku zikamama uthe wena seziphelile ezulwini wathi impela seyiphelile. Zabheka phansi ingane zakhala ngoba sekusho ukugcina. Uthi bantu abami ngizonenzela umusa. Uma wenu sesizomnikeza insuku zomusa. Uyozaphica inkosi ezayo esaphila ibonge Nkosi. Ngithe uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. Ngoba ngihambele nami ngasenkhumbula nendaba yalo mama. Uhlalile lo mama. Uthi ngoleze lashintsha ibhantshi. Sahlala nenkosi ekhona esihlalweni. Lo mama kade indodana yakhe ishadelwa ngonyaka odlule. Usaphila. Uphila ey'nsukwini zomusa. Bese iphelile insuku inyanga zazi ukuthi kadafa. Kodwa uNkulunkulu ehlezi eduzeni kwethu lapha esibuka esithanda. Hayi asifi ngokuthanda komuntu ayibonge Nkosi. Kumhluphile nje ngonyaka odlule lo mama. Wahlushwa amehlo. Wayeseya kudokotela. Angisazi-ke ukuthi kuthiwa yini kuba khona babungubo bazongitshela nje udokotela wamehlo. Ini optometrist or abathosotamatisi. Hayi uyile lo dokotela. Wafika lo dokotela wathi uneminyaka emingaka wathi ngineminyaka ewu-84. Wayesethi pho iphuzelana ikhokhi. Wathi mina ngeke ngibulawe yinoma yini ekhona ngoba uNkulunkulu unginike insuku zomusa. Ayibonge Nkosi. Wathi lo dokotela iyabulala ikhokhi wathi ukhona ushemba kabulali. Wena lo shemba umbukela kude. Wena usithela ngekhona ngale usikhohle ukuthi ukhona khona lapho ushemba. Wayesebheka emehlweni wayesethi hayi angihlakhawana lutho ngizokuthi nje kancane wasemenza lokho. Lo mama lona uyenza yonke imisebenzi uyalima uyathunga wenza konke. Ephile insukwini zomusa. Nami shembe ngisho njalo ngithi ngiphile insukwini zomusa ngoba ungithandile. Angazi sikhohlwa kanjani. Manazaretha yenzeka. Siye enkonzweni enkulu kaJulayi. Yeyi siyaseyimisele lapha. Siya nakho konke sicabanga ukuthi kuhle. Kodwa kuyadabulisa uma uzozwa umuntu ethi uke wayizwa inkosi ithi abantu bebesemhlanganweni bebeqile 20. Kodwa sonke siyakhona. Sonke futhi silungile. Kanti konakaliphi kuleli bandla? Yini lena eyonakele? Ngiyaqolisa mfundisi uMbubu ngelinye ilanga ngayilalela inkulumo yakho oyikhuluma kwinabasho. Khona amazwi owashoyo wathi kufanele ukuthi kuleli bandla sifundiswe ngokuthi umuntu usiphatha kanjani nanokuthi kuyini bona kuNazaretha. Wazolinganisa ngenkolo yamaSulumane wathi ingane encane lapha leyazi iQuran. Ngoba inkonzo iyona into enkulu uNkulunkulu lapha. Akumina ngibethe inkonzo.
akumele ngizothandazisa wena uzoyithandazela. Imithandazo uyibhalile uNkulunkulu yaze bamthathu, noma ngabe ngaphezulu kwalokho, kodwa ile mithathu esiyibona igqamile kuthiwa umthandazo. Yini umthandazo? Umthandazo enye izinto okufanele basazi ukuthi iyini, ukuze sibone ukuthi ngesikhathi uJesu ekhathazekile eseyinhlungile ebona ukuthi uyafa, waphuma yedwa wahamba wayothandaza. Ngoba umthandazo akuyona into ecabangayo ukuthi njengoba silapha esontweni sisemthandazweni, sisenkonzweni, inkonzo le ngiyiphetheyo. Umthandazo kuwe ukuthi ukhulume kanjani noNkulunkulu, futhi umthandazo uhlonishwa kangakanani. Ngoba kungenzeka ukuthi umthandazo uthatha noma kanjani. Uzibone ngoba nenkosi engenamsebenzi walutho uNebukadinezari wathi mayisakhe indawo lapho ayithi abantu bonke bazoguqa bathandaze, wathi ungeze ukuthandaza uzomphosa emlilweni. Ngoba yona le nkosi engazi lutho ngomthandazo yayazi ukubaluleka komthandazo lokuthi thina singakwazi. Ukuthi uNehemiya ngelinye ilanga mangibona izinto zonakala, ngahamba ngakhulumisana nabaphathi bomuzi ngababuza ukuthi kuyini ukuthi nona umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba yini akazibuza uNkulunkulu uyathula uyabuka. Kodwa bakhona abaphathi bomuzi bebefanele ukuthi kube yibona abamba ngazo zombili iy'nyawo bethi ayenziwa lento. Umthandazo lo, umthandazo awuphazanyiswa noma ngabe kuthiwa yibongozi. Uma sesiza sangena lapha kwamenyezwa, lapho umizwa umthandazo wesabatha sizoma ubaba useqedile lapho wena nobani enifanele ukuthi nazi senisemthandazweni kuthole ukuthi kuqala nokukhuluma. Ngoba uzokuthi umfundisi uKhanye Masilele Foundation uthi ngizokubuza kumfundisi uHlabisa ukuthi leli gama le foundation lisho ukuthini. Kwaba sengathi uyahlekisa kanti akahlekisi. Uma konakele umthandazo lona ubaba asethe namhlanje asibandla lenkosi asiguke sithandaze. Ngoba ayikho enye into ekhona ezweni lenziwayo. Uma sekuyihora lomthandazo kufanele konke kume ngomumo. UNebukadinezari wayememeza athi abangafuni ukuguqa bathandaze uzobashisa. Kodwa zabe ezinye insizwa ezinoNkulunkulu wazo zathi okwethu umthandazo thina noma ngabe kuthiwani awuzuphazanyiswa owakho. Mazaretha singayithanda imali, vele imali lonile leli bandla kuyakhaleka sonke isikhathi la nemali khona kunomsindo, kunabantu abanama-akhawunti abagcina sebebanga kulama-akhawunti lawo. Kodwa le mali icelwe ngendlela engafanele, icelwe ngegama lonyazi, kanti izofeza iy'nhloso zethu. Lonikelani ibandla likaNkulunkulu? UNehemiya uthi ngakhulumisana nabaphathi bomuzi kaNkulunkulu ngabuza ukuthi kwenziwani la esontweni. Le mali isiza nani ngoba futhi sibuye sike siyishiye. Angisho ukuthi imali asehlukane nayo ayize ngendlela efanelekile ayibongozi. Uma imali izophazamisa umthandazo khona manje nje uzothi njengoba ngikhuluma ngila kulo mthandazo omkhulu kangaka wesabatha, thola abantu bangaphansi kwey'nansuku baphazamisa umthandazo kaNkulunkulu. Awufanele ngabe bona bathandaza uNkulunkulu ngalesi sikhathi, kodwa baya-WhatsApp. Hayi sekukhona-ke nesignal evele yaqhamuka ngesikhathi eside, yaqhamuka ngo-1 o'clock, yaqhamuka ngo-6. Hayi bathi siyayibuthi imali senza amadola. Iqhamuka ngesikhathi lapho kufanele ukuthi wena wehlukanisa khona ukuthi njengamanje sekuyisikhathi sikaNkulunkulu fanele uba ngiyathandaza manje angendaba nalawo madola. Kodwa yabuza umuntu isignal ithini, buy or sell.
ngoba ngifuna imali ifike isiphindaphindekile kumina. Hayi wena umthandazo wakho ngane yami, ngiyacela ukuthi umthandazo awuphazanyiswe. Uma wena uphazamisa umthandazo wakho lo, bekunani ukuthi ubhayisele yona signal leyo kuhambe kushona, kodwa wena ugcina ungenile ezulwini. Sizokwazi yini khona uma singena enkonzweni ka-1 namhlanje kusekhona isignal esazoqhamuka? Bayosele lolwelane ibandla likaNkulunkulu. Sahamba sashaya uthando, hayi yonke indawo shaya uthando, sibuthande khona iphele imali. Nihlephulela le mali kaShembe kulona nithele uthando lokwenzani, ngoba ngabe bekuthe kubeka befundisile lapha bakhona alishaya uthando bashaya bese kuthiwa hayi ake sime ngasothandweni ake sikhawule befundisi. Ningaqashunelwe emalini kaShembe, ayibonge Nkosi. Lolwelane bandla kaNkulunkulu. Nifuna sithini? Ubaba enze izinto ezinkulu kangaka, esebu yonke into izala, umhlaba wonke uzala, uzofika thina sibanga imali, sibanga amasignal ngaphansi kwamajazi. Useyibona indlela kaNkulunkulu leyo. Kanti singizalanga yini lapho ukuthi silalele izwi? Ulilalele nje izwi, nawe uyathandaza ngoba igama lithe umthandazi wesabatha. Njengoba umfundisi waSonto akathandazeli isabatha, uyakhuluma yena usenkonzweni. Wena othandazayo, inhliziyo yakho ayibhekani noNkulunkulu. Khuluma noNkulunkulu ngesikhathi mina ngikhuluma la, mina ngenzela ukuthi ubone uNkulunkulu usithanda kangakanani futhi unamandla kangakanani. Khona manje usukulungiselele wena, sebaziwa nokuthi obani ibone inkunzi malanga uma ngabe ishaya uthando. Uyinkunzi malanga uma wenze njani? Ukashulele imali kaShembe. Befundisa ke sifike masifika lapho sifika khona. Ufika noma abantu be-8 ufike wena ushaya inkozo. Ungabuki ukuthi kuzoba malini engizoqhamuka ngayo. Sesizoza sibonga imali manje. Kwenze njani ebandleni? I-akhawunti yesonto ekhona eyaziwayo ubaba uyikhiphile, iy'mali zonke kayiqonde ngokhona. Phose sekunasishaya uthando bese sizehlukanisa sodwa ngalena. Sisenzani vele? Senzani? Yona nto lesingayizela lapho Julayi. Besingayilungisani kodwa sazi ukuthi uNkulunkulu uyohlezi laphayana. uNkulunkulu uyakunika imali uma ngabe uyifuna noma uyicela noma esethanda yena uyakunika. Mina ngizaletha ngathi ngomhla ka-5 ngomhla ka-5 kuJuni kwenzeka saphuthuma eLinda. Saphuthuma ngomhla ka-8 ngomhla ka-5 ngathi ngiyayihambela nje emgwaqweni ngiphuthuma lapho sasilungiselela khona ukuthi ubaba uzawudlula esebuya kwaZulu. Ngifuna ukubona ukuthi izinto ihamba kahle yini. Qhamuke enye insizwa laphana ehamba nge-Legend 50 yayisiwashaya amanzi, angishaya angithela amanzi. Ngase ngiyabuza nje ngesayini ukuthi kodwa wenzani? Yayisebuka lezi zinto ezibambisayo. Yaqonda no? Yazi ukuthi angazi noma uyakhuluma yini. Izinto ey'njengawo mina ngiyayidubula. Uqeda ukubhela abantu. Ngavele ngahleka-ke mthawu. Konje lo muntu akaboni into uphethe ithoyisi. Phela ngaba noShembe inkosi. Uthi ngavele ngasebenza. Wabuyela emuva. Angazi wayekwenzani-ke manje. Wabuyela bese eshunga kakhulu. Sekothi wasebatshela abaseduzane ukuthi hayi sengiyasusa lokho. Ngase ngiyayihlekela nje mina ngaphela isibhamu kahle hle angisazi ukuthi siyabulala yini noma sibulala. Futhi angendaba naso. Ngoba uma uthi uzama ukusibhekisa kumina
hayi uzoyibona ufana nobani ayibonkosi ngitheze ngibona umuntu waseqondisa kunabantu esedayi sengiyamyeka nje lo ngathi mina ungiyephi sefike la wena ukhathele khona uma uzongena emotweni uhambe nayo njengamanje ayisuduma-ke le moto ngoba sathe legend $45 lo ayisadumi imoto wathi awukanti kwenze njani ngase ngithi mina uthinta umtoro mina ngibake esontweni wena ufuna ungithela amanzi ufuna ukungidubula kodwa indaba yami ayikho lapho isakuthini ushembe uyakunika into mayisekuthanda yena bese qhamuka-ke lokhu engilande ngemoto bese ngithi mina kuyena hayi sungahamba-ke baba kodwa ungabashayisa abantu emgwaqweni ingani ngiyambona vele sedinini washawuke yahamba imoto ngathi uNkulunkulu ngihamba naye bomnkosi uma sesifike into ngiyobonga ukuthi uNkulunkulu ungisindisile akubanga lula uthi ungabokulwa nabantu wena mfundisi awucabanganga namuntu kodwa bakuthula nabantu uthi wenzani uma wenza kanje isandla hawu uNkulunkulu uthanda ngisho nezoni mani hayi sinoNkulunkulu hayi alithethe wabe ikala ngokwasezulwini abesebuza mfundisi unayo imoto wena uthi angihamba manga phela nami ngithi nginayo ngenzela ukuthi ngisusa amahlonto umfundisi ongenamoto hayi bengikhumula ukuthi hayi ngeke waqanga manga ngithi cha athi hayi ngizokunika ibhayisikili abese hayi ngeke ngikunika ibhayisikili yile umfundisi umadlala leyo abese njena ngizokunika imoto ayibonge inkosi angiyanga mina ukucela imoto kodwa uNkulunkulu obonile ukuthi sekufanele manje wahlola futhi ukuthi kwenzakalani uThixo wabela le ndaba engiyibika wathi kodwa umuntu afika kusukela angabe saxolisa hayi nkosezulu nomhlaba usefikile wazoxolisa ayibonge inkosi phuma nje sinoNkulunkulu bakwethu senzani esontweni sabanga leyikhundla kuze uJulayi kufanele kugcotshwe ubani ogcoba abantu kanti njalo le ngoJulayi sekugcotshwa ngoJanuwari sekugcotshwa khona lokhu kugcoba kusiza ngaphi yini esenzela uNkulunkulu ngempela ongayigqaja ngayo manje ukuthi hayi uNkulunkulu ngimsebenzele noma sigqaja ngokuthi basiphambi kwabantu sibonise kakhulu ibandla uthe umfundisi uMbubu kufuneka sifundisane ukuze ibandla lihambe kahle endaweni kaNkulunkulu hayi ngiyaxolisa wena ukusazoshaya uthando ma usazoshaya nami ngikhona bese ngikuphelezela siyithathe imali siyise kule account obaba ayisebenzisayo ayibonge inkosi noma ngeke nginikeze imali yokugibela uyoqhamuka umuntu athi gibela mfundisi asiliyeke uthando lokuthi yithina sithandayo sifuna ukuzenzela izinto zethu bese sidola shema simthwela shema Nazaretha asize lukhulu asele izwi uma uzosho nje ukuthi idingakalani ibisiyenziwa uyasibona isiphambano lesesilaphana esikhulu uyasibona ebusuku isihloba kanjani hayi uNkulunkulu wethu uyasithanda hayi uyasithanda kodwa mina ngithi asingene kuJulayi zikliniki zethu sesibashiwe ibandla lasignala 1-6 ayibonge inkosi hayi ngihlezi lapho kunama-signal ngoba akwenza nesothandazo kaNkulunkulu sithi sikhuluma lapha inathi babeyivilo ngaphansi bekushawa laphana kuwasaba hayi ngeke kulunge ngeke ibandla lihambe kahle uma kuzoba kanjalo nokugcotshwa njalo wena ugcotshiwe wena uyazi ngenzela ukuthi uhlesele somunye umuntu
ongasagcotshwanga yena kanti ezulwini kwakuthiwa kuzogcotshwa yena. Kungenzeka ukuthi uhlezi lapho nje wena impela ngiwinile, hawu bengizoshaya phansi bani, mina bayangithanda abantu, hhayi ikindaba kamathandana lapha, kodwa uNkulunkulu, ungakuleli ugcotshwa. Akulande ey'bini laphana uNkulunkulu uzogeza akwenze ube lento afuna ukuthi ube yiyona. Ngelinye ilanga kunomama laphana esisengukhona yaphila. Lo mama wayeshesha ngena khona la ekhaya eminyakeni eminingi edlule. Ngaleso sikhathi semncane nje into eyayidlalela egcekeni kwafika ukufa. Nkosezulu nomhlaba ngikhuluma ngokufa ngoba hayi uyasithanda njengoba silapha nje, awufuni sife, hayi awufuni. Le ngane thema isishonile kwasengiwa igodi iyasho inkonzo. Inkosi inyanga yezulu yathumela iSayoni esiwumakhelwane, wathi hambe uye kuloya muzi, ufike ungakhulumisa imoto, ufike ufuna ujeke, uthathe ujeke wamanzi uqhele lonke igceke. Awucabange kushoniwe la ekhaya kuzofika umuntu eyiSayoni singazi ukuthi ubizobani azoqhela igceke. Hayi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu saphika iSayoni sanda njengoba ziyamlalela iZayoni uNkulunkulu. Uyabona nje iSayoni masike sathunywa ushembe sigijima size esifushane, kodwa thina masike sathunywa ushembe sifuna imali. Siyabenefita, sekunama-benefit uthunywe ubaba. Saphela iSayoni masike sibanga bathi akwenzani wena kanti wobulalela umuntu. Sakabele indaba iSayoni ngoba sithunywe yizwe. Saqeda sathi mase sibuyisela laphana ujeke yavuka le ngane. Ayibonge Nkosi. Kodwa ngiza lapho esikhule khona ngithe kwenzeka ukuthi lo umgcotshwa nje uhlezi esihlalweni somunye umuntu, yini kunolaka nje ngoba uhlezi endaweni engafanele. Noma sasithi siyayithoka phambi kwakho uvele ubone ilima wena, hayi akuziwe ngahlakanipha la, kuziwe nje uNkulunkulu onomusa. Amen. Lo mama lona wayese hlubuka ngisho njalo, wahlubuka wayese eyigalela nje insizwa yasezweni, sekhulile phela manje, wangasafuna ubuNazaretha. Wayeseba neyimali, umuntu wesifazane angaba nemali uyalicinga isonto elizomfanela khona ezothi noma iqhamuka kubonakala ukuthi waqhamuka umasipala. Wayesehambe kulelo sonto lelo, wasonto amasabatha, ngisenda amasabatha, amasonto amathathu kuphela. Kuthe ngesonto lesine wayeseyakuyena umfundisi, wathi imoto yakhe inomsindo. Zonke imoto ezifika lapha iduma zenza yonke into, kodwa leli yakhe inomsindo. Wayesephoqele ekhayishiya ekhaya imoto, wathi uyafika, wathi kulo mfundisi, wena mama uyithwela sisakufunda esontweni. Ayibonge Nkosi. Ushembe funa umuntu wakhe, singabakashembe sona singane siyale kube kuphela, musukubukisa nathi, musukuhlekisa nathi. Ngapha eceleni ucashunela imali kaShembe, hayi ake ngacashunelwa manje, hayi angizwa kahle le ndaba. Ekabani imali ecashunelwayo ingani wena mawufike lapha siyaqala siyakunika abavangeli, manje usufuna nifika phezulu kwalokho. Uthi lo mama lo ayeke kule nkonzo, abese ebona enye eseduzane kwasekhaya.
ahamba yekuyona-ke ngey'nyawo khamba ngakube kuhle. Esontweni lesithathu abuza umfundisi ukuthi kanti iphi imoto yakho wena ohamba ngayo wayihluphekisa? Wayesethi hayi ngibona kwakuseduzana hayi ukuze kubonakale ibandla lithuthukile wofika ngemoto yakho nawe. Wafika ngemoto yakhe. Umfundisi wambamba ngengalo lo mama wamkhiphela ngaphandle wathi ungaphindi uze kuleli sonto leli. Wena ibandla lakho nanti yanekhombe sondelana libomkhosi. Lapho lo mama abaleka khona. Wathi lo mama angifuni uphinde ngiye ngoba yiNazaretha. Ngisazoyihlalela ekhaya. Angazi inyanga yezulu noma ezayoni yayithola zilula yini ekuyithumeni noma yayithanda kangazi. Yayisithindisa yona le emtuba. Yathi hambe kumasipalapala laphana uyongibuzela kuyo ukuthi sewashona ngoba ngagcine seyishesha ngena. 2022 lo mama lo masiphilisa yona sisho lamazwi wayesethi ukuthi ngiyathanda ukuba yiNazaretha kodwa ngasuke ngazona ngathanda umuntu owayenza noma yini edalwa elwa engishaya elwa nabantu enza konke lokhu. Sathi sayona kodwa ubaba ubebuzile ukuthi into yakulekisayo yini kodwa ngokusho njalo ake ngithandaze sathandaze sayona. Sasesithi ithi inyanga yezulu ngabe usho sibalani yini ukuthi uyena lona owayisidakwa eshaya elwa nabantu. Wathi lo mama uyena. Wathi usomfazi nomuntu okhuluma ngabe bephethe inkonzo ezulwini inkonzo kavuka nathi namhlanje ayibonga Nkosi. Yiko ukuthi basokubuka awuhlezi nehlanje somuntu njengokuhluka kanje. Hayi phela ke niye ukuhluka phela. Sesizokwenza njani na? Hayi kodwa ngeke nisithole ngejubane. Sabaleka. Esontweni sizele imithetho. Sizele ukuthi sitshele ukuthi njengoba uJulayi ungena nje akengabika amaphoyisa. Siyiphoyisa thina. Ngoba size emthandazweni. Ongaphazanyiswa. Ungabona emthandazweni yikho phazamiseka kuze ngisho namaphoyisa ukuthi ake nithuleni phela. Uzutonde nje la yingoba phela uzile emthandazweni. Yini umthandazo? Umthandazo uwe ukhuluma noNkulunkulu sonke isikhathi. Ushiye konke okuseceleni ubhekane ngqo noNkulunkulu. Umtshele uNkulunkulu hayi. Mina ngifuna ukupha mina uNkulunkulu. Ngivelani nje? Yeah. Uzoshotha hayi awudingi ukubhathela. Uzoke ukubhathela. Kodwa uma yebona ukuthi uyahluka uthwele kakhulu nje usocela ukuthi ungafi uyovela kuzume. Avela kuzume ubona ngoba sofile ukuthi kanti akudala ngikuthatha kaphela. Ayibonga Nkosi. Bathola abantu basezulwini kufanele ukuthi njengoba siyakudlulayo. Qala thina lapha front line. Sithi basithi bantwana bethu. Sibuyela kuNkulunkulu manje. Siyazi indlela kuNkulunkulu. Kusho thina qala lapha singabefundisa iNkosi. Amen. Ukuze ingane iqhamuka ngemuva sikhawu ubaba usolela kuNkulunkulu. Manje uNkulunkulu seyafaka nanoma yimuphi omunye umuntu. Sesimthethisa amaqala. Ungavumi futhi ungajwayeli ukuthi uthela amaqala loze lifike kubaba. Akezelana amaqala usheme. Uma sikuphuzile singabefundisi singamakhosi singabavangeli singabashumayeli silalele. Ngoba masiya kubaba uyasho kubaba. Ubaba thamane kumayi
mezenkonzweni akhohlwe ukushumayeza athi kuba bathawu nabahle maNazaretha esho ngempela sifanele uma bala azathawu kambe ngangayivula incwadi noma iyodwa athake nikhumbuze phela thoba baba uyivulanga akasiphi isidingo sayo ngoba mina maNazaretha mina ngazi uNkulunkulu uma sisahlezi kanje bengafisi ukuthi uJulayi walonyaka sithi siyabona siyazama njengomakoti benzini sithi masifika athi baba mesibuka laphana avela bona ukuthi kusazoba khona inkonzo yesabatha sekuzobile lihlala lithempelini kuzeshona ilanga kudliwa njena iy'ndaba ezimnandi zasezulwini ngoba sisashumayela sisakhuluma ngale mpanga ekhona sisakhuluma ngayo yonke lempilingwane ekhona kwesontweni kusho ukuthi akalungi kodwa uzothi vele uNkulunkulu uzele zona izolo uzele zona izolo kodwa mase siphendulileke isoni sesonelani-ke manje uma sewona-ke bentu ubizwa nani maNazaretha bengifisa ukuthi asehlise lothando lemali ayilubi uthando lemali abehle nentombi ecela imali njalo uzogcina usuyibalekela uzobona hayi maNazaretha umona ufuneki ngiyaphetha manje ngiyaphetha mina ngoba ngithi sonke siyavumelana ukuthi sesizokwazi ukuthi umthandazo njengoba size la sisuke emakhaya size emthandazweni asizile indabeni ayibonga Nkosi ake sifike nje lapha sibe yinto eyodwa efanayo uthande noma ubani ohlangana nayo kodwa phela ungangithandi rafu ngizokujikela ngelinye ilanga indaba lena encanyanyana eyenzeka nje kumina ngoba ngifuna ukuthi umona kahle awunantanga noma kangakanani unomona noma kuncane noma kunemali eningi futhi akunomona noma nje ukuthi hayi nje uyiphilela kodwa kunomona ngiyagibela-ke ekhungweni kuhlezi intethelelo ngapha eceleni nengane nomunye ubaba-ke ngapha ongangivuma futhi esabathini ngaleso sikhathi-ke ngangiyiphuza nje idragon ngingenankinga nayo ngiyivule ngiyaphuza phela manje kanti loba kwingane okuhamba nale ntokazi le kuyayifuna idragon yami kuvele kushuze impela nje uyabona ukuthi mayifuna isikhundla samshumayeli uyakushuza nje kubaningi ey'ndaweni ey'ningi abesathi ukujwayelana nabavangeli ufuna isikhundla sikamshumayeli yena abavangeli bazaze bambondayo inkosana lena yini it's worth it ukuthi simgcobe kuyakushuza lokho kwengane hayi bese ngithatha isikhwama sami ngikusithe ngoba kuncane awucabange umshumayeli wonke ngangisewumshumayeli ngincintshe ingane idragon into engenomsebenzi phakathi randi kodwa ngiyancintsha ingane abantu phela kwangiyanga kwethu ukusho ukuthi kulo ma uhlakaniphile avule esikhwameni laphana abese uthengele imoto ne-toys lesibhamu hlezi la hayi ngithi mayithi ngiyayiphuza idragon yami esengome kakhulu manje ngoba khona into oshuphayo ingane le vele ithathe leli-toys lesibhamu ilibeke lanyini Nkosi yami ngethuka ngoma wathi mawe nayi wena wenzani nayi nemoto yakho ngiyabona ukuthi kuzofanele ukuthi ngivele ngiyiflathele le ngane
mase ngiyithathele ngane ebheleni umhlaba usuyidlalele la kimi uvele ukhipha imoto kwingane ukuthi N2 awuvele ngabona ukuthi ayikho lento awayedlulisa idragon ngayisenganeni osezulu nomhlaba amazwi obungiphe wona baba sengiyidlulisile kodwa ngiyidlulise ngomntwana ngiyacela ngosezulu nomhlaba ukumthanda kwakho kwandiswe kasikhombisa ngiyafisa uNkulunkulu ukwenza izinto ezinhle Nkosi yokusiseni ebusweni siyabonga amazwi omnalo sokhulu umfundisi wenkosi inkosi izinibusise sizobala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo se-19 cela umshukela Ndlovu uyilado